Lona okhulumayo umsayenkosi wamkhonazi usuka eMadlanzini phase 2. Ngaqala ukusebenza la ekhaya ngonyaka 2014. Ngangikade ngisebenza enkontrakini ngenza wona umsebenzi wokumukela umkhiqizo engenayo nephumayo. Then kwathi ngo-2014 ngathathwa uTransnet, ngasebenza ngaphansi kwaTransnet. Ngisenza wona lo msebenzi lowo wokumukela impahla engenayo nempahla ephumayo. Ngaphambi ngiqale la ekhaya kwaTransnet, impilo ibinzima kakhulu. Ibinzima kakhulu ngisho ekhaya isimo besingahambi kahle. Abanye besezakhela izindlu lezi zomodlela. And then transport kungahambi kahle, eMadlanzini transport ayikho. Ngithola ukuthi ngesinye isikhathi ngiphuma u-10 ebusuku ngizohayikha kungayikho ngize ngifike ekhaya ngabo-1 ebusuku. Bekunzima kakhulu impela ngingakabi ngaphansi ka-Transnet. Hhayi kuthe-ke uma ngabe sengingena-ke hhayi izinto zashintsha zonke. Yaqala impilo yaba ngcono. Emva kwesikhathi eside ngi-struggle. Umehluko usumkhulu kakhulu njengamanje. Ikhaya ngilishintshile, ngakwazi ukuthi izindlu zonke zibe sesimeni, sikhande ngama-blocks. Kusebenzeni kwami nje ngakhanda ikhaya, ngabiya. Then kwathi ngilapha ko-2016 hhayi ngabona ukuthi no, nemoto esingangifanele manje. Ngahamba ngayokwenza incwadi zokushayela. 2017 hawu ngayithenga imoto yokuqala. Akwazi namba nemoto. Kwathi ngo-2019 nomngami ngamthengela imoto. Ngayo ndlela ukusebenza lapha kuyishintshile impela impilo yami. Abayimisele ngokuthola amathuba okusebenza kwa-Transnet kumele barejiste ku-portal www.transnet.net.